Kahle. Ungitshele wesho mami, wena ubungenze njani? Ungitshele wesho mami, wena ubungenze njani? Ungitshele we, oh, wena ubungenze njani? Beni lakhe alisabhali kahle, mina ngisemncane, ngeke ngimele indlala. Mina ngisemncane, ngeke ngimele indlala. Mina ngisayingane, ngeke ngimele indlala, ngeke. Beni lakhe alisabhali kahle. Ungitshele wesho mami, wena ubungenze njani? Ungitshele we, oh, wena ubungenze njani? Hawu, jitsheleni. Kuhamba kanjani, mngani? Hayi, side. Kodwa mfethu. Hayi, ngiyakubona mfethu, lokhu ikiliki kwenza inkinga. Uyabona mfethu, lesayensi iyona phela efike yamosha kakhulu. Nami ngiyabona. Manje ngingena nje ku-status samuntu, ngibona kekelekeke. Hayi, ziyakhala mfethu, hayi, ziyakhala. No, hayi, okay, ufike ke mngani. Hayi, kekeleke. Ngoba uthanda ukuba inkinga kanjena. Sanibonani bafowethu, lo obingelelayo umlungisi wangubane. Abantu abaningi bamazi ngomnyovu yadingela, ngidabuka lapha eMsinga emabomvini endaweni yaDolo. Cha bafowethu, ngithiya nginithosele nanka amanoni amabili lana. Khona ingoma ethi Jabula Mzimba osebenzayo. Khona ethi Kikirikiki lapha ngihamba nomfana wabanikazi uMamjeju Shijeleni mawuthanda. Cha bafowethu, ngoba kuseyi lockdown nje kanjena, sithe cha asinenzele nayo ipromo. Ingoma amalinki sobe siwadedela ubaba Ramaphosa mase ekhulumile wavula izwe bafowethu. Lapha nizobe senisibona emicimbini eminingi, ama-promotion. Bafowethu, inamba engitholakala kuyona u-073 240 8197. Ku-Facebook, uma ngifuna ku-Facebook, umnyovu yadingela ngubane eMsinga. Cha bafowethu, akukho nami ekuningi engizokusho nje. Kekelekeke. Yena ugibela kabili kathathu maqede suke phezu kwami. Yena ugibela kabili kathathu asuke. Yena ugibela kabili kathathu maqede suke phezu kwami. Kekelekeke, kekelekeke. Kekelekeke, kekelekeke. Kekelekeke, kekelekeke. Kekelekeke, kekelekeke. Osebenzayo, jabula mzimba ovuka ekuseni, jabula mzimba osebenzayo, jabula mzimba ovuka ekuseni, bhiyoza mzimba osebenzayo, bhiyoza mzimba ovuka ekuseni, bhiyoza mzimba osebenzayo, bhiyoza mzimba ovuka ekuseni. Noma ungangixeka mfowethu uthi ngixhaphaza imali, noma ungangixeka mfowethu uthi ngixhaphaza imali, noma ungangixeka mfana kithi uthi ngixhaphaza imali, gqoka sambe siyoncebeleka lena sembe soyijabulisa, gqoka sambe siyoncebeleka lena sambe soyijabulisa, gqoka sambe siyoncebeleka lena sambe soyijabulisa. Jabula mzimba osebenzayo, jabula mzimba ovuka ekuseni, sedlula kwamanye sosenyanga siyobele nakhona, siyadlula kwamanye sosenyanga siyobele nakhona, siyadlula kwamanye sosenyanga siyobele nakhona.